Wesigogo, wesigogo, ulamasi ami, wawadla onke, Hey, seyinto ehlabelako manje. Kanti esikoleni nifunza yini simakathi lophilako na? Kanti nifunza bo-ABC neMaths. Yini manje senikhisa iqoqo manje? Yes, kiss us, njenge-boyfriend yami. Uyakuva umuntu okukhahlela umfuthu yakho. Lalela uTomitha. Nawe esikoleni nyalo lapha esikhaftini ngifaka ama-snacks ne-apula nemamoning after pill. Ukhohlakele wena manje. Umncane kabo na friend lokhuma. Hey, sengibani manje lona? Umbonile Jonas into. Ukhwela konke inja, imbobo, imabhawonti. Hango. Groove, amabhonto. Yonke into impuzwane, yonke into nje. Ngambuka bafaka, bakhala bafaka. Ikwantisa n'Afrika nje. Sithathamisa hambe la. Sikhuluma manje. Ufunanda? Asikhulumi nawe manje umatshela uJonas. Mashangela hamba. Hamba la manje. Mshini. Bamba tatshantshi yakho ngitobula inja mina. Yey ungangiphumuthi. Ubulala inja mina. Ungangiphumuthi mnethu. Uyakuva ka. Wewe ngoba. Uthini uthi uyamsaba Jonas? Angisho nami noma ngingahlangana naye complex. Ngeke ngibuke emehlweni nje. Ngalimala ndoda. La khona ukhala nevaseline. Baba ngoba vele manje uyamsaba Jonas. Yabona mina mnethu ngisabe kuphawula ngoba vele bengibukela nalomfana. Wena. Jonas uweek kabi mina. Uweek kabi Jonas amateur. Bukela mnethu. Jonas ulena 5 months. Kile kithi sowufile sona 80. Awuyadla babe mina ngathi bo Jonas 3.0. Wena. Matfotsa la shanga ama body count abo 1.5, 1.9. Kuya ngethulu ngale. Solo baphile saka abakhwehleli abakawabuzo. Uyayiva lo muntu akaqedza kulana nemfati ugeza labaphambili ngalethi ndumbu tensango. Itsakwe 80 belomvu. Lona nje kulalanyana kancane sona amagonorrhea sokuthi ayikho lento le. Uyabona ukuthi indaba mina ngajoli mshanisi. Amagonorrhea bayafa boJonas. Hayi ngoba uyabona mina ngikutshele bo Jonas 4.0 bebathi nababukela le series beve bamlungisisa amaphutha ngenhlitiyo wena. Bathi Jonas akwendiwa njalo. Labanye bathi mina bengengibanjwe la. Ebabe kunabantu labachitha 5 years bangakazi bamithise umuntu. Yena akuchitha kanye so umithisile zona amagonorrhea. Uchitha nge-Windows 1 lo ya. iPhone 2. Yebabe that's outdated. Ayikho le ndlela yokuchitha le ayisa exist. Ungalala nemntwanyana we-best friend yemntwana yakho lo mtala yakho ekhala. Mina indvule ngiyibukelile lapha kule series lapha ngayibona futhi ngayi-enjoy lapha. Idunu ya S. Hayi sukani madoda sekele lento nebedudla. Lo muntu ubheke phambili lesibuno sihlola lamva kwendlebe. Sithi lendelele. Wena lo wabona ijeli. Ithi lendelele. Hayi khona angilisole ejali lokhu libiyele emva. Liphathi le lamfaka igonorrhea naye. Papa ngiveke ngiyotshela Hey wena ngiyadlala mana ngasoluku. Vela usizendele ngiyotshela mama. Man lende bengisho ingoma manje sithi man kanti wena uhleli lapho uyasilalela mana ngoba komshila qobo lokumlungu yami ngoba nguwe la uthoma nenzaba takho boJonas la manje sisenkingeni manje yongiqeba qobo naye imbangela naye manje. Bese bengidlala ngothi yami lende ingoma ingoma yaBenito ithi lende ngothi yami. Ngawuthi uyamati kula masimba. Bese